Okay, kunalento ekhona-ke leyo ukuthi mangabe ngiscratch umhlane nawe kufanele ngiscratch umhlane. I-team nje engiyibuka i-developer leyo phakathi kamongameli nomnumzane uMchunu. Sikwi-ad hoc committee njengamanje. Njengoba nje kuqalile ukuhlatshwa ngemibuzo kaMnumzane Mkhwanazi. Yileyo nto nje kumina vele ivuke kakhulu, ivele idibhanya igqame ukuthi kubukeka sengathi uMnumzane uMchunu kunento abambe ngayo umongameli. Eyenza ukuthi umongameli noma sekufanele athathe izinqumo ezinqala ukuya phambili, ubukeke esaba noma embenzeza noma eshaya ngapha angakwazi ukuqonda ngqo odabeni olukhona ukudila noMnumzane uMchunu. Why ngisho lokho? Isenzo sikaMnumzane uMchunu sikhombise ukuthuka isihlalo sikamongameli. I-observation yami leyo. Isenzo sikaMchunu sikhombise ukuthuka nokungashayi indiva isihlalo sikamongameli wezwe lase South Africa. Ama-activities athinta uMchunu phakathi akhombisa ukuthi kune-threat kwi-national security and umongameli is aware ngalokho. Kunabantu abane-information eqhamuka emaphoyiseni nawe-intelligence, abangekho emaphoyiseni, abangekho intelligent, abama-citizens nje ase-South Africa. And abantu abanjalo uma bethola lolo lwazi, leyo nto isho ukuthi kune-threat kwi-national security. And umongameli uma ngabe leyo nto ifike ey'ndlebeni zakhe, udinga ukuthi a-acte decisively to that matter. Ipoint yokuqala lelo ukuthi kuvela ukuthi uBrown Mokgosi ube ne-access to i-intelligence nomsebenzi wamaphoyisa oqhubekalayo, kodwa akayona imember yamaphoyisa. Lokho kusho i-threat kwi-national security, because lolo lwazi akufanele liphumele kumuntu ongaphandle kophiko lamaphoyisa, because lento idila nokuphepha kwezwe lase-South Africa. So uma kukhona umuntu ongaphandle ozwa lezo zinto, kulula ukuthi leyo information igijime iye ey'ndlebeni zabantu abagangayo nabaqhuba ukungcola ngaphakathi ukuze bakwazi uku-avoida amaphoyisa nama-movements e-intelligence. Upresident mangabe ezwa lokho kufika ey'ndlebeni zakhe, kufanele ukuthi a-acte ngalokho. But akakwazi uku-acta because abo-Brown Mokgosi uma buhlehla uya kwi-cell 17, uyabona babekhona be-involved somehow, even nangokwezey'mali. Uqiniseka ukuthi uMnumzane Ramaphosa uyasithola lesi sihlalo sikamongameli ahleli kusona. Lesi namhlanje esibukeka sitheleka ngenhlamba, sitheleka ngengcapha, singahlonishwa abantu abangaphansi kwaso, ekufanele ukuthi umongameli abadiscipline uma benze njalo, kodwa ubonakala engakwazi ukwenza lokho ngenxa yokuthi uma ngicrash umhlane nawe kusasa kufanele ngiscrash umhlane. Angazi ukuthi leyo nto iyasebenza yini kwi-level yokuphatha i-country, njengoba sibona sengathi iyona nqobo eyenzakalayo kwi-level yokuphatha i-country e-South Africa. Number 2, isihlalo sikamongameli sideleleke ngokuthi indaba ye-PKTT ibikhona kuyi-presidential order. Kuyona futhi i-PKTT kuvela ukuthi i-IMC leyafomya enama-minister abalelwa kwamahlanu kuya kwayisithupha to oversee i-process particularly ye-PKTT. Leyo nto noma leso senzo siphuca amandla umongameli wamaphoyisa ukuthi abe ne-authority noma abe nezwi phezu kwe-PKTT. So i-PKTT ifona u-National Commissioner, uyena umuntu onezwi lokuqala nelokugcina. But umuntu okwazi uku-overrule lelo lizwi manje upresident kuphela, ngoba amandla aphuciwe kuMchunu, noma ngeke ngithi kuminister wamaphoyisa, kodwa nikezwe lama-minister amahlanu kwi-interministerial committee ukuthi wonke umahlana oversee i-progress no-process ye-PKTT. Ngakho-ke uminister oyedwa wakwazi ukuthatha isinqumo sokuthi i-PKTT seseyivala manje, kakhulukazi uMchunu okuvela ukuthi wayengenalo ngisho nolwazi ukuthi umsebenzi we-PKTT usuhambe wafinyelela mama kuphi, because wayengakaze acele ukuthi bamlethele i-briefing concerning indaba ye-PKTT. Ezinye lezi zinto lezo obonayo ukuthi ziyavela ukuthi zishayise amakhala abantu abafana nabo General Khumalo, abo Lieutenant General uMkhwanazi, okwenza ukuthi baqhubeke bephenyeke manje ukuthi kwenzakalani. And nakhona lapho uMkhwanazi uveza ukuthi uma ngabe ubuka upresident emva kwenkulumo kaJuly 6 ubonakale ekhuluma nabeyindaba ebuzwa nge-PKTT, wathi i-PKTT yenza umsebenzi omuhle kakhulu, okucacisa ukuthi upresident kunezinto angazazi ezenzakala
kwi-police department. Umbuzo ukuthi kanti labantu akufanele ba-account-e ku-president each and every step abamuva ngazo njenganomkhuzi wempi wase-South Africa, ngoba ama-developments noma kuthiwa mancane kangakanani uma bekuthinta i-national security, upresident kufanele ukuthi aziswe ngalezo zinto. Uma ukuthi upresident wayengaziswanga ngalezo zinto, kungabe uyanukeka yini naye kulezo zinto? Hence kuwukuthi mhlambe kubukeka sengathi ubengenalo ulwazi lwezinto eziningi ebeyidevelopha kulesi story under investigation ye-PKTT kokubulawa kosopolitiki kakhulukazi KZN namakhosi. Fine-ke ngenza ukuthi akathinteki lapho, but kune-story esidevelopha eGoli esithinta ama-cartel, esithinta ama-entrepreneurs, esithinta ama-drugs, ne-human trafficking nokunye ngiqobo. Kuvele nanokuthi kunama-members lapha kulezi zasemajele a-corrupt ngale ndlela yokuthi kukwazi ukuphuma isiboshwa ngaphakathi ejele, siphumele ngaphandle sijutshwe ukuyokwenza icala lokubulala, bese siqede sibuyele ngaphakathi ejele. Kwesinye isikhathi okwenza ukuthi kube nzima ukulandela lelo cala ngenxa yokuthi vele umuntu owenze lelo cala ungaphakathi ejele, nesibhamu asisebenzisile futhi asitrace kalula because kunabantu abane-access to ukukhishwa kwezibhamu, abakwazi ukuthatha izibhamu ezingezothweseka kalula, ukusetshenziswe zona kusetshenziswa abantu abathathwa ngaphakathi ejele ukuthi bayokwenza ama-murders. Hayi lokho kuphela, kuneyinsizwa ye-India lapha ngikakhulunywe ngayo sengiyikhohliwe igama layo, ekuthema bekuvela igama layo, kwase kuvela ukuthi kunohlobo le-corruption futhi olukhona emaphoyiseni. Isibonelo ukuthi iphoyisa thizeni noma ugeneral thizeni abe neplazi, aqasha abantu eplazini lakhe, but labo bantu abaqashwe eplazini lakhe ebese barejista ngaphansi kwe-state ukuthi ba ama-agent amaphoyisa ukuze bahambe bayoclaim imali kwi-state. Kube ngathi kukhokhelwa ama-agent amaphoyisa kanti yena ukhokhela abasebenzi beplazi lakhe. So enye indlela ye-corruption ebig deep ngakhona. So ubugebengu buse-South Africa busemazingeni aphezulu kakhulu bafowethu futhi buyasabisa. But we are hoping ukuthi as ama-proceedings eqhubeka kunezinto ey'ningi ezizovela, and ngiyafisa ukuthi kahle kahle sisibone isiphetho kulento, kube ne-justice, ngoba ubugebengu bubukeka busabisa, bushaqisa futhi busemazingeni aphezulu kakhulu. Kodwa kuyathusa indlela isihlalo sikapresident lesithuke ngakhona nendlela esibukeleka phansi ngakhona, yet upresident aphinde angenzi lutho ngalokho, ukuthi kanti omchuni bambambe ngani upresident, okwenza ukuthi kuthi noma sebethuka isihlalo noma bethuna izihlalo sikapresident, kodwa upresident ubukeka engazuthi amandla akhe as upresident kufanele awa-exercise over them akawasebenzisi. Bambambe ngani? Ake ngibonga ngiyibambe la kwamanje. So ngifuna ukubuka nje kule team leyo kuthiwa kwesihlalo sikaMengameli noMengameli engenzi lutho maqondana nalokho, ukuthi why bambambe ngani. So angibonge, sizophinde sinibone futhi on the next video, maybe tomorrow around this time. Igama lami nguSipho Ndlovu. Ngiyanithanda nonke. I'm out.